uNtencane nobaba uMfiliseni Magubane kanye nabanikazi bey'tudiyo ey'nkulu ezenza umusic bayacela ukuba bephakamise lo wesifazane owabonakala elingisela uNtencane noMfiliseni Magubane. Njengoba benjalo, ayibuke le video. Ukuthi ngifuna umuntu onjena mina kudala ngudla ngishayisa kanti uthule nje uyamazi umuntu engifuna sengize ngacisha ngempela thandeni njengepukane Awamqoba ukwazi phethezile uNtencane wathatha yilo loluphethe bakwethu asuka madoda mana-ke ngicela ungilingiselela inkunzi yomaskandi ubaba engimhlonipha kakhulu uMfiliseni Magubane. Ngifuna ukuzwa ukuthi uzoba nalo ilizwi elincane. ngisele ngedwana ngisawa luvalo akekho ozobhasobha impilo yami umama washo nobaba wangishiya ngisele ngedwana Awu, ngimshayele izandla.